Yebo. Yebo, kunjani? Yebo, kunjani? Ngikhona. Hayi, No. siyaphila futhi. No, mfo. Ngikuthinte la. Kunento Yeah. engangiphethe kahle. So, Aha. njengoba ngikuthinta nje ngifuna ukwazi ukuthi mfowethu mhlambe ngabe kwenzakalani. So mfowethu ngithola ukuthi la ubhizi uyafona ufonelana nomuntu wami lo engiphila naye. Engingakwazi-ke lokho ukuthi ngabe mhlambe kubuyaphi, mhlambe kwenziwa yini, kudalwa yini. Because ngicabanga ukuthi akukho mina engingathi ngikulandelela khona nengikudinga kuwe mfowethu. So bengithi nje mhlambe uma ngabe ungichazele lapho mfowethu ngizwise kahle, mhlambe ngingathathi izinto ngenhliziyo kanti kukhona engingakuqondi. Ya, eh ngiyakuzwa ndoda, ngathi uyanaba impela nje inkulumo yakho uyayelula. Kodwa manje ngicabanga ukuthi phela uma usukhuluma nami njengendlela lendalo noma mhlambe umdumazi umfana waziwayo nje lonke. Uyafanele ukuthi uqale uyichaze phela ukuthi ubani ngoba baningi abantu abangifonelayo lapho manje ngiyaxakeka ukuthi ubani wena osuqhamuka ngo-left nje usuzokhuluma into ey'fana naleyo. Oh, lokhu uza lo okhulumayo wena. Unjoko lo okhulumayo mfowethu. Ngalokhu nje ngikubambezela. Unjoko lo okhulumayo mfowethu. Yena yedwa lo Unjoko? maziyo. Ya. Oh, So ngithi angibuze mfowethu, akuningi engikufonela, ngifonela ukubuza nje ukuthi ngoba ngibona ngathi uyathinta uthintana nomuntu wami lapha engiphila naye ukuthi manje ngizwe ukuthi ngabe mhlambe kumayelana nani mfo. Hayi, ngiyadideka kwendoda uma ngabe uzothi uthi ngithintana naye, usho ukuthi uthintwa yini? Ya mfowethu, ngikhuluma ngento engiyibonile mfowethu. Angikhulumi ngento engibonile ukuthi uney'namba zakho and nike nakhuluma nafonelana. So-ke ngicabanga ukuthi angazi ukuthi mhlambe ngabe kudalwa yini lokho ukuthi nike nakhuluma, mhlambe yini le mhlambe eniyixoxayo, mhlambe kumayelana nani. Ngithi angifuna ukuzwa kuwe mfowethu, ngizwe kuwena ngoba mina naye ngikhulumile naye futhi kusixabanisile lokho. So ngifuna ukwazi ukuthi wena yini le mhlambe ongilandelayo wena mfowethu, ngoba ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi nawe ngaphuma kudala kuwe, ngaphuma kudala kuwe futhi ayikho into Cha, cha, engihlanganisa, ndoda. ayikho into engihlanganisa nawe. So manje ngifuna ukwazi, ungathi uma uney'nkinga zakho mfowethu bese uyithatha uyiqondanisa nami. Mina ngihlangane ney'nto zakho mina mfowethu, futhi Eh, kwasekuqaleni nje Lalela-ke, akaze lalela-ke ngihlangane ney'nto mkhulu. zakho mina. Into ethinta wena akaze ngihlangane nazo, ngikutshele mina Lalela mfowethu. mkhulu, lalela mkhulu, ngikuthathe uyabona. Ngoba manje ngiyabona ukuthi kahle kahle shuthi uvela nje ngalento yenu yokuxathuka le lelo lakini uyabona. Empeleni yabona mina ngiyafisa ukuthi uma ngabe usukhuluma nami ngokhuluma into oyaziyo noyiqondayo uyabona. Ngoba le ntonjana yakho le yiyo le efonela thina. Uyabona. Okusho Ifonela ukuthi wena kahle kahle uyabo. Angithi manje lalela mkhulu, kuyofanele ulalele ngoba manje uma ungafuni ukuzwa mhlambe kuyoba ukuthi No ekugcineni mfowethu, ugcine ube mana nenkinga. mana ngikutshele, angifonelanga mina la, i-airtime yami le futhi engifona ngayo, angizange ngifonele ukuthi ngifonele ukuthi ngizolalela la. Ya, Ngifuna ukuzwa ukuthi unganginiki i-akhawunti yakho nkunzi, ngikufakele imali ukuthi uthenge i-airtime ungifonele uma udakiwe, mhlawumbe udakiwe uhluphekile mhlawumbe, yabo. ubona ukuthi Umuntu umuntu odakiwe la wena. Mhlawumbe lobu tshwala ophuzayo mfana, angidakiwe, angiswele yona i-airtime la mfowethu. Ingakho yabona nje ngoba ngingafuni lokhu nganda kakhulu, angifuni lokhu sikhulume ngazathi mhlambe umngani wami, bengifuna ukuzwa lokho Yabo. nje mfowethu. Futhi nakwamali leyo ngiyaswela, ungangibhedeli mina ungitshela ukuthi ngifuna ungifakele i-airtime kube thi unayo imali ngabe uyakhipha. Yebo mfana, yazi wena njalo kahle kahle le nto yakho senginake kaningi. Le nto yabo ukuthi mhlambe ungibone ngathi uthi ngiyathula uma kwenzeka izinto ey'ningi, ngisuke ngigwema zonke iy'fa lezo ngoba nina y'ngane nina labafana abancane amabhoni free lawo. Nenza izinto ngendlela yokuthi imiqondo yenu mfishane yabona. Ngoba manje ukungifonela nje uzongifonelela udoti yabona, uyangiphazamisa, ngiyageza la ngoba phela mina uyangazi ukuthi Udakiwe. hlezi Mana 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 ngisemanzini mfowethu, mana yabona. mfowethu, ngifuna ukunqamulela. Ngifuna ukwazi mfowethu isizathu esenza ukuthi nifonelane ukuze ngizokwazi ukukhuluma nomuntu wami, ngeke ngiphinde ngilokhu ngihluphana nawe ngikufonela. Isizathu yini Ishimane benixhumanisa? impela uzwe nje ishimane impela, hey umuntu wami, umuntu wami, lalela ngitshele khehla, le ntonjana yakho le yiyo le ehlala la uyabona, Wena izokhuluma uthini? indaba yokuthi wena wena into oyenzile ugijime wayotshontsha wena ingoma yami, angithi Ingoma wena yakho yamasimba bani? Ngoba ingoma yami ingakaphumi ngenxa yokuthi unovalo, uyesaba ukuthi ngiyakushaya mfana uyabona, njengoba ngumniko o-6 mil nje nasemsakazweni ngoba uvele ngiyakugxoba ugijime Ayikho wayotshontsha ayikho ingoma yami mana-ke mfowethu, uyabona. iyeke indaba zo-6 mil ngoba into engekho leyo. Yabo. Uyakwazi kwawena into ngoba uhleli ungakhiphi nje, uhlalele khona ukuthi ayikho vele into ozoyikhipha. Ngikutshele-ke mina Hayi, kwayona leyo ngoma, khululeka kwayona phela. leyo ngomanyana yakho leyo ngabona ukuthi abantu ngeke beyizwe, uzoyicula ngamakhala, ingakho ngayithatha nje kuba uyisithutha ngayoyicula kuqala. Kumanje uhlela uphiphile, kumanje uhlela uphiphile. Uyisilima ngempela, uyisilima ngempela, uhamba utshontsha izinto zabantu. Lalela mfana, wena into oyenzile yodwa yabona. Ufika ugijima uthatha ingoma, uyazi ukuthi vele kahle kahle ngizokukhombisa, ngizokuqondisa mfana, ngizoku-ayina, ngizokufundisa ingoma ukuthi ihamba kanjani. Uyintshontshe uyophendula ingoma iy'nkulumo zami. Uma ngabe kuwukuthi ingoma yami uthi wena ufuna ukukuphika ukuthi wayeba, uyiphendula kanjani inkulumo yami yokuthi wathi uBJ gidela ingoma yami, ngoba phela into esengomeni yami leyo. Ngenxa yokuthi wena ngiyakugxoba, ugijima uyokweba manje. Isidingo mana-ke mfo, ngifuna ukuqonda la. Okay, angiyeke kwengoma. Isidingo sokuthi wena ulokhu ufonelana nomuntu wami sikuphi? Mina kwangibona ngifonela intombi yakho, kwangibona ngifonela intombi yakho. Isiphi isidingo salokho? Lalela phela nkunzi, yabona ukufona kwentombi yakho ifonela mina ilandela ingezo, ngoba phela manje uyabona. Udakiwe mfana, mana ngikutshela udakiwe mfana, ngifuna ukukutshela emehlweni ke mina udakiwe. Ngikutshela mfana. Futhi mhlawumbe ubona ngoba mhlawumbe waye kwawothuthani, mina ngize ngiyeke mina mfana, ngikutshela emehlweni ke udakiwe mina ngikutshela. Lalela wenkosi, mina angihambi ngibanjwa izo zonke izibotho lezi, angiqaphumi nongibuka. Njengoba ungakhiphi nje uhlaleleni ke, uhlaleleni ngoba ungakhiphi. Angisiphelake mfana, yabona njengoba ushayela ufonane intombi zethu. Bengifuna ukuqondisa kahle mfana, ngifuna ukushaya ngifake kulayini ngikwenze alignment kahle kahle, yabona. Ngizokuqondisa emgwaqweni, ngifuna uqondisa abantu ngoba wena vele ungaqondile nje, ucathi lobu utshwala obuphuzayo. Hayi suka, mina ngibalekelwa zintombi zenu ngenxa yalento yenu. Wena ngoba ngize ngapha kithi. Awusumuntu okhuluma ngentombi futhi wena oqala nje kwakhona ukuthi lokhu ngifonelana nawe kube liphutha. Ukuthi bengifuna ukuqondisa nje mfowethu, awungafuni lokhu ufonelana nentombi yami, asikho isidingo sokuthi futhi uxhumane naye. Ungaphinde nje lokhu ufonelana naye uyibhaza lapha awunamali. Uzuyibhaza nje uyibhaza awunamali impela, ingakho ungakhiphi. Khona umuntu ongabhaza intombi, uthi umculi kodwa ubhaza intombi. Uyisilima impela ke mfana, ukuthi abantu abakwazi ukuthi uyisilima kanje. Uyabona ngikutshele mina, uyabona noShenge lento eyenzeka ingoba vele uqhuba lezi ingqondo zakho. Ngitshela ukuthi umuntu uyaphila, uyisilima impela mfana, sengubone kahle. Angifuni ukukutshela manje. Lokhu ibiza ngegezanyana lendaba. Yabona ungalokothi ufaka uShenge kulezi lezo. Ngoba into yokuqala kufanele uyiqonde wena, wena xoki ndini, ngoba phela ngamaxoki mina lekwela kimi. Wena wasuka la wagijima waya kuShenge wayokhala ngenxa yokuthi wazi ukuthi sekufike mina ekhampanini, sekufike umfana owaziyo ukuthi hhayi uzoshaya ke manje into ehamba phambili. Yini okwayenza? Ngifuna ukuzwa ke yini okwayenza ngoba wafika nawe ekhampanini, yini owakwayenza namhlanje, yini okwayenza? Wena ungazokhuluma into ebhedayo wena, wena ungayikhuluma into ebhedayo. Futhi uyazi mana wemdumazi ndini, angazi ukuthi ngoba njengoba usuyibona unempiko nje, mhlawumbe ubona ngoba mhlawumbe waba naleyo nhlanhla yokuthi udume eqala. Angazi ukuthi njengoba uyazi wena oqonda kahle iqiniso ukuthi kwakhona lokho kufika koShenge wafikiswa yimi, angikwazi ukuthi usukhuluma ukuthini manje. Uyisilima ngempela, uyangazi nokuthi nginenhlahla, awuzuze uyasho waba nenhlahla ukuthi wena yakho inhlahla awunanhlahla. Isilima buka nje, buka namdumazi ndini lo akasaphuma, akusekho mdumazi, akusekho lutho, lube lokufonana nentombi zakho. Hayi wangena into ongazazi mfana, angithi lalela ngikutshele. Uyabona nje kusafanele ukuthi elinye ilanga ukulitshela izwe. Kule album yana yakho le engasile lemethi owayikhiphile isethe amadlebe, lelo khunga leli blue oligqoke lapho wawulinikwa ubani manje ukuthi ulokhu ngale uthenge lona? Akakutshelanga uthenge ukuthi wayekade udakelwa nayo ikho imali engaboleka kuwe ngoba uhlusiwe imali yokukhipha i-album. Ubonakele kwawena wena njengoba wena mana wena njengoba wazohamba nje ekhampanini wawudayisanga ngoba ungadayisi lutho. NoShenge wangitshela mina wayekhala kabi ngawo ukuthi awudayisi lutho, into ebhedayo nje, imfishi ngikutshele wena. Hayi uyahlanya wena wena uyabona wena uyabona nje into okufanele uyibheke, wonke umuntu usazobe ebuka eqhathanisa, yabona olindele ikhava yangempela mfana ezophuma ukuze ubone kahle ukuthi yabona lama LS oshutha ngawo lezi zikibha zo 250, yabona wena ugqokani, wena ugqokani? Ya mfana mina ngigqoka into eyiphambili kakhulu, yabona ileza yami lengiyigqokayo ngiyiwasha ngawo 250 lo othenga ngawo isikibha. Uyeka amabhiya lawo waphuzayo uthenga nempahla zokugqoka ngoba ulwela amabhiya. Yikho nentombi zikubalekela nje. Futhi yeka nje angifuni, hayi lokhu untaza la, lokhu untaza wena yehlukana phansi nentombi yami, uyisilima ngikutshele. Hlukana phansi futhi ngeke uzwe, ngeke nje ihlukana nje phansi nentombi yami. Tshela intombi yakho ihlukane nami, hayi ukuthi mina ngihlukane nentombi yakho. Lungisa lapho nantombini usek futhi. Hayi suka, leli hlathi kade igwinya lezi. Yini ngempela? Yazi wena mfana wena unangqondo wena. Hayi ukuthi abantu Yabo. abakwazi lo mfana, fanele ngabe usukhiphile. Yingakho ungeke ukhiphe nale album nyana yakho, ngeke ukhiphe. Awathi abantu balinde into engekho ngoba uyisilima, unangqondo. Futhi Awubuki uyabona itheni nje mfana. bengiyitshe ethi usuwumuntu mfana, bese ngiyitshe ethi uwumuntu mfana wami, sengubona ukuthi awusile impela ke manje, ingqondo into ongenayo. Futhi ungaphinde futhi Ngikhuluphele njena nje. Awukhuluphele, ngikhuluphele uvuvukele. njena nje. Uvuvukala Ngikhuluphele njena ufana. nje, ngixokozela njena nje indaba yokuthi wamqondo u-operate ngendlela e-right, uyabona, right la ngikhona. Hayi wena mfana, Wena futhi wena. uyisilima wena. Wena into engiyoyenza kuwe nje, ngikutshele mina, funa uhlale ukwazi lokho. Mina la ngiyokubona khona ngiyokujukutshela ngenkulu impama, ngikutshele mina. Ngikujukutshele nje ngenkulu impama kwehle Hey, ihlathi lezi ngoba ngawathi uvuvukele lalela uphuma lapha amanzi la, la. mina ngizokunika idate, Awukhuluphele, yazini. awukhuluphele, ugcwele amanzi emzimbeni. Asidibane lapha kaMayimayi ngey'theni mfana, ngifuna ukugxoba izwe libuka. Wena mfana wena kahle kahle wena uyisilima wena, uyabona. Ngifuna nginyathele kahle abantu bebuka. Uphi lo Uyabo? mcimbi wanyana wakho bekuthiwa ubukhona e-KK Hayi, Silimandini? suka, Nalapho kwaMayimayi angikaze ngenze mcimbi e-KK, ngiyoza isilima ngiyoza mina. mina lapho kwaMayimayi ngifike ngikufumbe ngempama phambi kwabalandeli bakho ngoba uyisilima. Futhi